Yabona nje bengithi mengizithi inwele kuthi vumbu ngibuye nenqwaba yezinwele ngibuye nenqwaba yezinwele ngithi mengithi nje ngibuye nenqwaba yezinwele hayi manje buka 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 ihealthy kanjani buka zigcweleni ngaphakathi ngathi ilokhuzana nje zohlanya and yayibona zinde kanjani. Hello sanibonani beautiful people. Ngizonipha uplug la. Niyakhumbula ukuthi ngike ngagunda ngizama ukuzenza uzozibini. Hawu badlala ngami bangihlephula. Ngikhuluma ngokuthi bangihlephula indaba yokudlala kwangathi ngigundwe ngegeja. Hayi ke kwadlula ke lokho phela ukubone nje mhlawumbe meqala unyaka nani uthi nje new me, new life, new goals, new man, new shoes, new job, new bank balance, new everything. Nami-ke ngazenza unew me, ngahamba ngayogunda. Hayi badlala ngamabelungu bethi bayakwazi ukugunda iy'nwele zethu. Azi noma wayebuke ku-YouTube noma wayebuke ephi kodwa nje ngiyacabanga loya muntu wayeqala nje ukuthi agunde iy'nwele zomuntu omnyama. Hhayi-ke kusuke-ke lapho-ke hhayi ngibe right nje futhi hawu ngibe ney'nwele zami ey'ncane kuhambe ayizithi ukukhula. Ngiyigunde yonke leya msangana engenze wona ngiqale phansi yikhula iy'nwele zami ngibe happy nje futhi ukuthi hawu yazi ngamane ngayinuna pa ngabamba i-age nje nami hhayi zikhule bese kube nomcimbi engiyakuwona kuthiwe nje ngeke fanele wenze le hairstyle basho lama hairstyle lawa kuthiwa yini ama-frontal lama-weave afakwayo. I've never really been umuntu wama-weave. Ngiyawagqoka once in a while. Futhi mengiwagqoka imvamisa it's because it's a bad hair day. So ngifihle okuthile ngaphansi. Nanokuthi-ke la engihlala khona right now I'm in England. Ave kunzima ukuthola umuntu ozokwenza iy'nwele. So many times I've gone ngikhokhe inqumbi yemali, inqwaba yemali. Yabo le mali othi muyikhokha uthi ngikhokhe le mali noma ngilobolela umfowethu. Hayi ngikhokhe bangenza iy'nwele ngithi ngifike endlini ngibe ngiyiqaqa because nje benzana into engingayazi mina umsangano. That's why mengisekhaya I will do my hair at least once every week or even twice a week because ngi-excited ukuthi finally kunabantu abazongenza iy'nwele ezizongenza ngijabule ama-hairstyle azongijabulisa. Anyway asikho-ke lapho kuthiwe kulo mcimbi nje ave uzoba muhle mungase ufake le hairstyle thizeni. Ayi ngike ngibaboneke befakile lama hairstyle kuthiwa yini ama-frontal. Abanye kube ngazi ukuthi ifakwe nge-pretty engathi ifakwe ingane yase-primary school nge-pretty. Abanye kube ngathi kuvela ipitikoti. Abanye kube ngazi ukuthi lento kodwa ngathi ifakwe ne-secret socks engayenzanga kodwa i-secret. So angikaze ngiwathande mina personally angiwathandi. Hayi bangijude ngibona ukuthi hayi mhlambe nami sengidlala ukuguga nje angikho ey'ntweni. Ngivume-ke ngiyithenge. Ibizani-ke iwivi yakhona? Ibizani? Ha! Ngiyithenge-ke kulungile-ke vele ngangizohola nami la ngiyakhona. Thathe nje a nice portion of what I was gonna get paid. Ngithenge le y'nwele. Ayibathenge-ke nama-glue akhona-ke ayike kuthiwe nje hayi lo muntu ozokwenza is the best in the business. Hayi angenza untombo. Angenze futhi ngibe happy yazi. Ngibe happy nje na ingabikho lento yokuthi ngathi kwenza ufakwe nge-pretty. Ngibe happy nje nami ngijabule ukuthi hayibo waziwa ngenza kahle girl. Hayi ngibe happy nje ngibe muhle hayi ngiwenza umcimbi-ke. Ngiqede hayi ngilale kuthiwe lento izolasta 2 weeks. Suku lokuqala nje ngithi ngiyalala ngithi ngeke ngikwazi mina ukulala nalento. Ngeke ngikwazi. Ngibekezela hayi ngoLwesibili ngahluleka-ke ngayihluntula kanti angibuzanga-ke kwabaziyo ukuthi njengoba ngiyihluntula nje ngizosusa ne-front yini kuthiwa yini front hairline yami kwasuka kwasala kwayinjips. Ngayithola kanjalo-ke injips. Ngayithola kanjalo-ke injips eyangiphatha kabi lento ngoba ngeke ngithi mengibabona abantu abanenjips ayireverseki. Ngithi mina hawe ma ngizoyenzani kodwa le ndaba yenjips yini injips ngithi ngizoyenzani kodwa indaba yenjips ingiphathe kabi lento. Yabona nje
noma ngiqinisa nje phela ngizenza nje into estrong kodwa nje kukhona nje unembezo, what if this is me forever? Nakho-ke la ngathola khona usizo-ke. Kube khona-ke ugogo nje thizeni ongiyalelayo ukuthi no, if you want to get rid of this, one thing that really works is yeka nje ukusebenzisa lama-products anama-chemicals a-strong, alamazayo, axothulayo. That's why a lot of us abantu abamnyama, especially abesifazane ngoba thina kakhulu esebenzisa ama-chemicals, bakhona-ke nabesilisa bayawasebenzisa, abanye bayaphema nani nani benze nama-SK, kodwa nje thina ukubona mase sifika kwi-certain age suke sesiqothuka, sesiba nempandla, and that because sisebenzisa into ey'nama-chemicals, and ama-chemicals akhona are wrong. Bathi nje umadam ungasebenzisi zonke lezi zinto, sebenzisa u-castor oil. Ngathi mina ngisebenzisa u-castor oil sufuna ngihlale ngikhishwa isisu ngasethi yena no, awuphuza u-castor oil, uzowusebenzisa ukuthi ugcobe ekhanda. So nawu ku-castor oil engiwusebenzisayo. I don't know if niyawubona kahle. Ngizosibeka nesithombe sakhona, nali ibhokisi lakhona ngizoyisenda, ngizoyibeka nelink. Nali ibhokisi lakhona. Castor oil about 2, then khona ezinye izinto, I'll do another video nginitshele ezinye izinto ozenzayo. But for now we are doing it for Izinwele. So castor oil wakhona lo. Castor oil uneyimanga guys. Mina wena let me know kwi-comment section ukuthi wena wakhula wazi u-castor oil wenzani. Mina ngakhula ngazi u-castor oil okhipha inyongo, made kukhisimusi sendle kakhulu ongcamnce. So ufaka la. Yabo manje ziyamila iy'nwele zami. Ziyamila iy'nwele zami. Ngihappy into ongakaze uyibone. Uyawufaka nje ey'nweleni, ufake nje ufake bukani ziyakhula and I feel like the hair is even darker. Angazi ngizochaza ngithini but nje ngihappy. Niyazazi iy'nwele zethu ikhula igcishelane liphi igama lami, kodwa-ke nje nazi mese ngiyikame kahle, mese ngiyilule kahle, mengiyi-stretchile nje zibamba igoda nje futhi elingalambile, igoda nje eli-happy nalo ukuthi libanjiwe, hhayi igoda lomgunyathi. Nazi iy'nwele zami zinde nje, zi-healthy, ziyakhula. Ngizozama ukubeka isithombe la esizoba no-before, khona nizobona u-before wakhona ukuthi unjani. Yeah, so ngihappy. Ngizobuye futhi mhlampe emva kwayey'nyanga ey'thile ngizonitshengisa ukuthi kuhamba kanjani la ngaphambili. But-ke nje ngikushoyo ukuthi u-castor oil akuwona okhipha inyongo kuphela. Uyakwazi nokuwusebenzisela ezinye izinto, ziningi ezinye izinto. Ngisazobuye ngenze enye ividiyo nginitshele ezinye izinto, but if ungayifaka lana kushuthi le video ingaba u-7 hours. Ngiyazi ukuthi imuphi u-castor oil esakhula siwusebenzisa. Ungawusebenzisa nawo, uyasebenza nawo. But now orecommendwayo, not necessarily i-brand. Ngizoyifaka le brand link yakhona, but it doesn't have to be le brand. It just has to be in a glass bottle. Yabo, glass bottle, bodlela le glasi, ngoba ele glasi alinawo ama-particles njengele plastic ukuthi noma lingabe kuthiwa lishiswa ilanga nani bayachaza-ke abaziyo. Ngicela abaziyo-ke ngososayensi bachaze nabo la, ngingaze ngichaze into engekho, kodwa le plastic is supposed to be not as healthy as ele glass. And bathi iglass yakhona sengathi ngaba brown, yabo, dark, ibe umbala odark ukuze nelanga lingasheshe liwulimaze liwone. And lo nje ubona omncane nje uyalasta nje isikhathi eside kabi. So and iphuma iwu-2 la. Iphuma iwu-2 kuleli bhokisi. Ngizoyifaka ilink yakhona. So yeah. Castor oil ke uyazenza imanga,
mina usungisizile sengisho ukuthi uzameni nani nihluleke nizamile and it's good even for inwele zakho it's good for inwele ungawugcoba nasebusweni ucobe nezandla ke muqeda ukucoba vele usuke ugcwele ezandleni uhealthy nje for isikhumba uright for isikhumba sengisho ukuthi ke azizameni ukuyilwa indaba yenjips azizameni ukuyilwa indaba yokuqothula azizameni uku-avoida nokufaka ama-chemicals asilimazayo sizame ukuthi sisebenzise izinto as natural as possible. I know ukuthi lona osebhodleleni leglasi futhi osebhodleleni eli-brown u-organic ke lona pure 100% pure and natural so zama ukuthola osebhodleleni as in iglass dark color ubhodlela lakhona libe ngathi li-brown color kanjalo kube organic kube 100% pure and natural but noma kungasawona ke nawo lo munye uzame uyasiza nawo uzokwenzela le imanga oyifunayo and come back and let me know ukuthi kuhambe kanjani kuwena come back and let me know ukuthi ukusizile yini wena so bona khona ke guys yeah that's the plug of the day. That's the plug of the day. Please don't forget to like, share nabanye bazi. Comment if uwazi ukuthi castor oil uyayenza lento. If kukhona ezinye izinto ofuna ukuzazi ezenziwa castor oil ngizokwenza futhi ama video nginichazele. Mina usungisizile nje ezintweni eziningi. And yeah, ni share nabanye babone. Ningakhohlwa na ukusubscribe, it's 100% free mahala. And I love you guys. I will see you in the next video. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free mahala.